Hi there, Sanmnani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezisithembu kanye nathanda nesithembu. We guys, why nibe nenkinga kangaka noma ngwabe? Nakhe ku-TikTok ivideo umnini esayingane umnini ke usho myself mangicabanga uthi umnini ke unomama bawu4 uyasho ukuthi umacele uqala ngomacele umayeni umakhumalo agcine ngomangwabe. Nithi nina umnini loyana omncane uyashintsha itone mase esho mangwabe. Hayi nina guys ngeke yonke into efaka umangwabe niyathanda ukuyigxeka. Uthanda nesithembu lolo owulenza konke lokho ngoba phela umnini yingane hayi guys hayi yazi ukuthi engizoyenza ukuze uyibone lento. Ngizovele ivideo ngiyinqamule ukuthi angisathandi la ku-YouTube ukuthatha ivideo kube ivela somewhere ngiyifake la. Ngifuna nibukele yaphathi nisho ukuthi ukhona lo mohluko enowushoyo noma yonke into niyibuka ngeso lesithembu. Yo babeqinisile abantu abadala mabethi isithembu siyakhulumisa ngoba phela umnini laphaya umnini oseyingane, umnini ongawazi nomehluko omngakanani. Mhlawumbe nakhona ukuthi isithembu sijule kanjani nokuthi abazali bayaxabana omama bayaxabana akazi kuleya minyaka. Kodwa nje comment section niyambona masethi mangwabe. Sorry yo athi ngiqalwa yiflu ke kwenzakalani ku-comment section. Niyambona masethi mangwabe, niyambona masethi mangwabe. Uphi umehluko ngoba phela vele isibongo samangwabe sihluka. In class, my name is Mnini. I take Mzumbe. My dad is Musamselegu. And I have one dad. My dad is Musamselegu. And I have 4 mom. My mom is Matele, Mayeni, Makumalo, and Magwav. And my sisters are... Njalo mangwabe nifuna nje umbeke esayidini eli-wrong. Makuye nomselegu ayikho i-chemistry, ayikho i-connection, akukhoni. Manje-ke sekuyiy'ngane ney'ngane nithi nifaka nazo ingagangi ngomnini. Umnini omncane loyaya hhayi manje ividiyo endala uma ngiyibuka ngoba ngiyayizwa indlela akhuluma ngayo ukuthi ubesesemncane kakhulu laphayana. Akusiyo-ke ividiyo serious lena, siyaxoxa nje ngoba uLwesihlanu. Kodwa ngicabanga ukuthi ngiqala ukwenza ama-reviews amade ngoba guys sekuDisemba. Isikhathi lo nyaka ube njani lo nyaka guys? Ngicela ngikhuluma iqiniso ngalo 2024. Ngiyazi ukuthi bakhona abanesitori esihlukile futhi siyanibongela guys enestori esihlukile ngo-2024. U-2024 oniphathe kahle, cha siyanibongela. Lo nyaka lo yabo lo nyaka lo hayi yabo ukhona ukuthi uthandaze ukuthi uNkosi siwakade ngiyacela i-contract yethu ayakapheli. Lo 2024 lo mthandazo ubungekho ngoba lo nyaka lo uvele wafika nento engayazi, umkhuhlane ongawuqondi ukuthi umkhuhlane onjani, umkhuhlane ongathi uyashona manje, uvele uphelelwa amandla, izigemegeme. Uyabo ukucabanga ukuthi yabo la into ezokwenzeka sizosangana ngamakhanda lo nyaka lo nyaka. But guys sekuNovember uyaphela uNovember manje siyakuDisemba umusa. Khona nje noma ngizonikhulumela ngama-TV shows into ehamba kakhulu emqondweni nami nekhona ukuthi hey umusa uyona yonke into esidlule kuyona kulo nyaka. Bakhona abayaziyo leyo ndaba ukuthi yey lo nyaka lo abanye bashonelwe cha lo nyaka ngeke. Ungikhumbuze ngalesi sikhathi sengikhohlwe ukuthi imuphi unyaka lo engayeka ngawo ukubuka indaba. Ngayeka nje news channel ngaphuma khona ngathi ukuze ikhanda lami lithathe kahle ngiyaphuma nje. Ngifuna ukuhlala ngingazi ukuthi kwenzakalani ngoba nje ngizoba depressed njalo. We guys hayi lo nyaka lo kodwa sibonga umusa ngoba ngesikhathi esiphila sizokwazi ukwenza ama-corrections ey'ntweni ey'ngalunganga, sizokwazi ukuyilungisa ngoba siphila sisanethuba lokulungisa nokuqhubeka nokulandela amaphupho
nokufeza singakufezanga ku-2024 kodwa hawu 2024 yo yabo bekuyinguzanguza yento lonyalo inguzanguza. Angisho guys mhlambe mayelana nezimali ngiyayibona izimali khona lento ebeyenzeka emzimbeni yethu uvele uzwe ngathi manje umoya uyanqamuka uyaphela kwakhona ebusuku ngeke uze ulale bekunomoya omubi nje obuvunguza angawazi ukuthi uqhamukephi kuke nje kwaba nomoya omubi kulonyaka. Mase siza ngezimali ke izimali zethu seziyasibingelela kuphela imali nje izobingelela ifika ukuthi sibingelele uma ike yakubingelela kufanele uthathe usheshise wenze lonto yenza. Hey guys angihle ngoba kuhlekisa yabo makukhona umuntu oxoxa lento engixoxayo kwesinye isikhathi vele kuthi angibaleke vele kuthi angamlaleli ngoba ngithi yibo sibhekene nenkinga esingayazi futhi ngibona lento nje izoqhubeka ukuthi izinto zonke zizobiza. Hayibo manje usakwazi nje ukuthi yazi ngifuna nje ukubamba imili etheni uthi ngizothenga ukudla yabo udleke noma uthi ngizodla out usuyacabanga ukuthi yazi ngimosha imali silapho manje sibangaka. Hawu mina ngicabanga ukuthi kuzobanjwela kuthina hayi yabo manje ukuyijabulisa uyacabanga ukuthi kufanele uthi ngiyijabulise indlela impilo esiphilayo ke le siphilela ukuthi siyaphila kodwa ke guys hayi singabi negative nami ngifuna ukuba negative ukuthi nje ngijabulile ukuthi sikhona ngingalahli futhi ithemba bakwethu ngingalahli ithemba okungenzekanga kahle desiye isikhathi esikhona usazokwenzeka kahle nezinsuku ayifani asho nomhlabeleli wamaphiyano wathi amalanga awafani kona guys kunzima ikhona nami izinto engiyibuka ngithi hey baze bathwala abantu kodwa noma kunjalo yalunga konke nje kuzolunga izimo nezimo ziyadlula nemisebenzi le engatholakali ngase singawazama la amathuba avelayo ukuthi uqale ibhizinisi elithile ukudayisa noma ulekelela abanye ungasabi futhi ukuthi umsebenzi onjani ukuze nje siqhubeke nempilo. Ngiyaxolisa ukuthi le video sifike lana beyifike kanye ngomnini kodwa nje mangicabanga u2024 we guys njengoba sekuNovember kuvele ukuthi hey angisho lento ukuthi siyabonga ukuthi sikhona yo hayi bandla mina kulonyaka lo ila nje ngithe khona hayi yo ubanjwe iflu ungasazi ukuthi le flu lena kuseyi flu iCovid ha kunjani ngeke lo nyaka ayi ukuze ebusuku ukuthi hayibo mangilala la ngizocisha angingalali angihlale into ongayazi ukuthi sisukaphi bese ngisaba wegazi lokudla sikudlayo yabo indaba yokudla ngisazoyihlalela phansi ngifuna nje ukwenza i-research yonke yonke lento sidlayo njengoba manje nje ngishintsha indlela engidla ngayo ngoba ngeke awukwazi ukuthi umzimba ungavele ukhathale unyaka wonke uqala uzuze uyophela ube nomzimba ukhalithele umzimba ubebuhlungu yonke indawo ayikho into enjalo ngibona ukuthi ikhona into ehambisana nokudla sikudlayo engekho right. Anginisabisi guys ngiyayisola lento anginisabisi ngiyayisola usikhona into esekudleni esikudlayo engekho right ngeke ngoba bengize ngibheke nabanye ukuthi bakhona nabakhathele kanje noma yimi ngedwa ongizoba nenkinga engingayazi ngihamba odokotela hawu guys siyabonga ukuba khona Nkosi yami hawu futhi usimakade usigcinile ningaxake kwegazi yabo makufika kule ndaba ngiyazi ukuthi bakhona abafana nami abasho njengami ukuthi waze wasithwala
wasigcina usimakade. Lo nyaka 2024 ngiyabona nje laba bathi thank you for unyaka oyisibusiso. Angisho ukuthi ubungasona isibusiso, izigeme esihlangabezane nazo, izinto ongayiplane, iy'nkinga engapheli, ulungise lokhu konakale lokhu, usuthi usuqedile uyaphumula uvele ubhabazwe yenye into. Hayibo, yazi njalo uma kuba nenkinga uthi uyayisolve inkinga, uyayiqeda, uyaphumula, vele kungene enye. Ha, usathi uphuma kwesinye i-stress lapho kunemali khona, kuphela imali, usuqedile ukuthi awukwalunga lokhu, sekuqala okunye, enye inkinga, fana ukhipha imali futhi. Hawu, i-stress asikuphathi kunani lapho, ikhanda likuphathi kanjani? Bye bye anyway guys, sekuvukile okwami ukuthi ngikhuluma umuntu, ngiyaxolisa, bye.